Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kujoyine owami noThando Mnini noMawande laba abancane. Hayi, ake sikhulume ngey'ngane zamacele because into esivele siyenzeka. Lapha eSithando neSithembu kukhona amakhosikazi kumacele, uMakhumalo, uMangwabe, uMayeni, uMakhwelo wokugcina. UMakhumalo noMacele izimpi zabo zikwileveli yokuba amakhosikazi. Babangabona into yokuthi bashada nomuntu oyedwa nomunye ukuthi wayithola kanjani esekulesi sithembu. Ama-issues abo-ke akusukela lapho, ahamba lapho. Iy'ngane-ke zona zinabazali. Akungabi-ke icala ley'ngane ukuthi abazali babangani because abazali abakhethe isithembu. Abazali abakhethe isiphithiphithi. Kodwa iy'ngane azinalo icala. Ngoba into esiyenzeka manje kula social media, iy'ngane ziyabhulishwa. Noma ingane ingathini, umuntu azi kahle ukuthi vele kule minyaka umntwana ubehave ngale ndlela, useyambhulisha. Why? Ngoba ingane yamacele. Useyambhulisha. Why? Ngoba ingane yalo nkosikazi. Yena uthanda loya. Le ngane yenza kanje ngoba ifundiswe. Hawu, lapha abanye baney'ngane. Kahle nje. Sizothi siyibuka lesi show kodwa sibuye si-understand ukuthi umqondo wengane nomuntu omdala awufani. La kuhluka khona ukuthi umqondo womuntu omdala ngeke kwenzeke umuntu omdala abhulishe ingane. Kodwa umuntu omdala ingane uyilalela ngoku-understand ukuthi sekuthini-ke ingane. Yini eyenza ikhulume kanje? Kudalwe yini? Noma ngabe ingane ishone eceleni kodwa kusho ukuthi ibhulishe wena omdala ngoba wazi kangcono ukunayo. Asiyivale-ke le video. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.